Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande okubingelelayo, ngithi uJesu Kristu inkosi. Sambonga kakhulu-ke uNkulunkulu wethu, siyamtusa, umphefumulo wami uyamtusa nje uNkulunkulu kakhulu namhlanje. Kumnandi uhamba naye. Asiye-ke enkonzweni yethu yosuku. Sizovula amabhayibheli ethu kwabase-Efesu. Mangisasho nje ngithi asiye kumabhayibheli ethu, ngiyakhunjuzwa la ukuthinta lezi zinto engizozithinta. Ngifake ekuseni umuntu obexolisa ngesenzo esenzeka sobunuku sokugeza emathoyilethi, ingekho indawo ezochitha amanzi, awachithe nje phansi. Ubexolisa. Kwase kulandela ababili abebexolisa, nokuxolisa kwabo ngizokufaka ntambama ngesikhathi esifanele. Ngifisa ukubancoma laba abantu abaxolisile, banesibindi. Izolo besikhuluma ngesibindi, banesibindi. Ngoba abanye benu bazowezwa amavoyisi abo, abanye benu ngeke bawezwe ngoba nibazi. Kodwa isibindi kukhombisa ukwesaba uNkulunkulu, ngiyabahlonipha. Noma bonile ngiyabahlonipha, bakhombisa ukumesaba uNkulunkulu. Umkhuleko wami ukuthi uNkulunkulu ababusise, isibusiso esikhulu, bangene ezulwini ngosuku lokugcina, bathethelele bangene ezulwini. Sebeshilo-ke baxolisa, ngakhuleka, ngabacelela uxolo uNkulunkulu, wakhonfema naye futhi ubathethelele. Ilokho engikubongayo. Phela ngidabukela abangakaxolisi, abangafuni ukuvela obala. Ngoba noma ngakhuluma kuleya nkonzo ngabacelela uxolo, ngangenza izwi, uJesu wathi, Baba bathethelela abakwazi abakwenzayo. Esho ababulali bakhe. Kwenzakalani? Abathethelelwanga ngalokho. Cha, bayasha esirhogweni. Isono siyavunywa, awuvunyelwa omunye umuntu, awukhulekelwa omunye umuntu bese uyaxolelwa. So-ke nganikhulekela ngoba ngenzela ukuthi nithinteke nize ngaphambili. Kodwa kusho lokho ukuthi nithethelelwe. Cha, isono siyavunywa. Yikho ngincoma laba abawu-3. Angazi-ke ngoba ama-messages maningi khona, noma abanye sebebajoyinile, angazi. Kodwa uNkulunkulu obona ukujula kwenhliziyo uzokubona futhi uma kungasuka enhliziyweni ukuxolisa kwakho. Mina ngizokhuleka, ngikucelela uxolo, kodwa yena uzobona. Ngiyakudabukela-ke nokho. Khona laba abalala ngeziponje ezimbili, kunabantu abalele phansi. Yebo, ngoLwesihlanu walala ngezimbili, kodwa phela ngoLwesine walala ngezimbili. ngoLwesihlanu basebekhona abantu. Khona abantu abalala phansi, wena ulele eziponjini ezimbili. Unesono ngalokho. Unesono. Uma wena wawudinga iziponje ezimbili ngenxa yokugula noma ngani, kwakufanele usitshele, sikuzamele indawo yokulala. Ayolalisa abanye abantu phansi. Unesono. Ngiyadabuka ngoba owonayo lithi iBhayibheli ungokaSathane. Nalaba ababanga iziponje bathule nje, bazi bakhuluma amagama amabi abuhlungu bebanga iziponje. Debuhlungu kangaka. Abageza emathoyilethi, nababhanqa iziponje. Ilokhu ukukhuluma okukhulu okuzwakalayo. Nalokho-ke esingakwazi owakwenza, onecala ngakho kuNkulunkulu, njengokulala nje enkonzweni, nokubanga umsindo enkonzweni. Zicelela uxolo kuNkulunkulu, umfune senokuthola. uNkulunkulu uzokuzwela. Angidluleke, bengidlulisa lokho.
bengikhunjuzwa nje ukuthi ngikudlulise. Ngiyacela ukuthi sikhuleke, siguqe siye kuNkulunkulu bese siqhubeka nenkonzo yethu egameni lomfowethu wethu uJesu. Baba olungileyo, Baba ongcwele, siyabonga Nkosi, isikhathi nosuku osiphe lona. Sengikudlulisile ebese ngikhohliwe, wangikhumbuza, sengikudlulisile. Namanje ngiyacela Nkosi ukuthi ubasize, ubazwele, ubanikeze ithuba lesibili, ubathinte, bazigeze, bahlambuluke futhi bengabuyeli kulokho. Nabangakwenzanga bafunde, babone ukuthi bekuyinto engeyinhle okungafanele bayenze ngokuzayo. Siyabonga-ke Nkosi, ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo, ubusise lona loyo lalele, singabi ngabaluzwayo kuphela sizikhohlise, kodwa silenze izwi lakho. Siyazi Nkosi enomusa ukuthi ushilo ezweni lakho, Isaiah 57:15, wathi uhlala endaweni ephakeme nakumuntu onenhliziyo ethokozekileyo. Ngiyacela Nkosi ukuthi laba abahlukumezeka ngenxa yezenzo zalaba ababehlukumeza, ubasize Nkosi, usule ey'nhliziyweni zabo. Abanye siyezwa ukuthi babegula. Ngiyacela Nkosi ukuthi ubaduduze, uhlale ey'nhliziyweni zabo. Ngiyacela Nkosi, ushile ezweni lakho. Wathi kufanele iqhubekise zibe khona, kodwa maye kuloyo eziza ngaye, kungcono ukuboshwa itshe lokusila entanyeni aphose ekujuleni kolwandle. Kodwa ngomusa wakho Nkosi, uma umuntu eza kuwe ezivuma izono zakhe, ehlambuluka, uzosinda ekuphonsweni ekujuleni kolwandle. Siyacela-ke Nkosi ube kanye nathi, usifihle sihlale kuwe njalo. Usifihle, usathane uyasizingela, usathane ufuna ukusehlukanisa, usathane ufuna singazwani, kodwa siyacela uthando lwakho lusibophe, ngoba uthando lwakho Nkosi luyisibopho sokuphelela. Lisho njalo izwi lakho abaseKolose 3:14. Siyacela ngoJesu Kristu Inkosi ephilayo. Amen. Jesu Kristu inkosi, siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Bangcwele, asiyezwini lethu wase-Efesu chapter 6:18 sigcine ku-20. Ngokukhuleka konke nokunxusa, nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya. Ukhuleka kangaki ngosuku wendlalifa izulu? Ukhuleka kangaki wena ngosuku? Kuthiwa sikhuleka ngezikhathi zonke. Asisimisi isikhathi. We don't set time ukuthi khona isikhathi esukuthi sokukhuleka, cha. Waphela uma usuwenza umthetho, uma weqa sekufanele uxolise ngosuwonile. But ngezikhathi zonke ujwayele ukukhuleka bese ukhuleka ngomoya. Kulokho nilinde ngesineke sonke nokunxusela abangcwele bonke. Ngisakhuluma ngezikhathi eBhayibhelini, Testamenteni elidala kuze kuzongena kwelisha, kwakunezikhathi ezintathu zokukhuleka. Kwakukhuleka kwakukhulekwa ngo-9, ngo-12 nango-3. 9, 12 and 3. U-9 kwakuthiwa ihora lesithathu. U-12 kuthiwa ihora lesithupha. U-3 kuthiwa ihora lesishagalolunye. Kwakubizwa kanjalo ngoba usuku ngalezo khathi laliqala ngo-6 ekuseni. So kusuka ku-6 kuya ku-9, 3 hours. Ihora lesithathu u-9, ihora lesithupha u-12, ihora lesishagalolunye u-9. Usuzo-understanda-ke uma kuthiwa ngehora lesishagalolunye kwabamnyama emhlabeni wonke, noma ngehora lesithupha, ngisakhumbuli kahle, ngesikhathi uJesu esesiphambanweni. Kodwa manje-ke ngoba sisaphila phansi komthetho, asinazi izikhathi ezibekiwe zokukhuleka. Kodwa lalela umoya ongcwele futhi ukhuleke kaningi ngangokufisa kwakho. Ukuxhumana kwakho noNkulunkulu uzokuphephisa entweni eziningi. Nikhuleka ngezikhathi zonke ngomoya, kulokho nilinde ngesineke sonke nangokunxusela abangcwele bonke.
ninginxusele nami ukuba ngiphiwe izwi xa ngivula umlomo wami ngize ngishumayele ngesibindi imfihlakalo yevangeli engiyisithunywa ngalo esiboshwe ngamaketanga kuze ngikhulume ngesibindi ngalo njengokuba kufanele ukuba ngikhulume. Sikhulumile-ke ngovalo nangesibindi izolo. Kuvuka indaba yabapostoli. Abapostoli abenza umsebenzi wabo ngesibindi. Baboshwa uPetro noJohane, bashaywa. Kodwa sobheka uchapter 4 verse 18 uthi base bebabiza babayala ngokuthi bangakhulumi, bangafundisi nakanye ngegama likaJesu. Verse 19. Kepha uPetro noJohane baphendula bathi kubo, nqumani nina ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukulalela nina kunoNkulunkulu, ngokuba thina sinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. So ngamanye amagama babe nesibindi sendaba ayikhulumayo. Batshela abashayi babo nababophi babo ukuthi nqumani nina nibone kuhle ukulalela nina kunokulalela uNkulunkulu. Phela thina sikhuluma ngezinto esizibonileyo, asikhulumi ngenzwa bethi. Thina-ke siphila kulesi sikhathi sikhuluma ngokukholwa, izinto esizibone ngokukholwa, futhi sikhuluma nanganzima ngalesi esenzela uNkulunkulu. Lithi izwi leNkosi verse 21-ke khona bebalayile futhi babayeka bengafumananga ukuthi bangabajezisa kanjani ngenxa yabantu, ngokuba bonke bedumisa uNkulunkulu ngalokho okwenzekileyo, ngokuba umuntu esenziwe kuye leso sibonakaliso sokuphulukiswa wayeneminyaka eve-40. Baphinda futhi bababopha kuchapter 5, babashaya, bagcwala umhawu, babafaka ejele. Masiqala uverse 27, sebebalethile babamisa emphakathini. Umpristi omkhulu wababuza wathi, saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama. Bhekani, senigcwalise iJerusalema ngesifundiso senu. Nihlose ukwehlisela igazi lalowo muntu phezu kwethu na? Besho igazi likaJesu. Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. uNkulunkulu wawobaba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka emthini. Lo uNkulunkulu wamphakamisa ngesokunene sakhe abe yinkosi nomsindisi ukuba anika u-Israyeli ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono. Thina-ke singofakazi balezo zinto kanye noMoya oNgcwele uNkulunkulu amnike labo abamlalelayo. Bona sebezwile bathukuthela bafuna ukubabulala. Yasizwe isibindi, bathukuthela bafuna ukubabulala. Yiso lesibindi ebesikhuluma ngaso izolo ukuthi sinesibindi. Uma sinesibindi siyazi ukuthi esikucela uNkulunkulu uzosenzela khona. Asisaba abantu thina. Simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Simele ukulalela uMoya oNgcwele kunabantu. uMoya oNgcwele mayithi vula umlomo wakho ushumayele, yenza lokho. uMoya oNgcwele mayithi thandaza ungena etekisini, thandaza. Ngoba simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Isibindi sakho sizokwenza ukungena ezulwini. Uthi uJesu namahloni ngami phambi kwabantu, nami ngiyoba namahloni ngaye phambi kaBaba nengelosi kaBaba. Kuzokusiza ukuba nesibindi. Kuzokusiza ukuthi wazi ukuthi umuntu ofanele umlaleli uyedwa uNkulunkulu ekhuluma kuwe ngomoya wakho engcwele. uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wamvusa uJesu, emvusa lithi sifakaze ngaye ababemphanyeka emthini. uNkulunkulu wamphakamisa ngakwesokunene sakhe waba yinkosi nomsindisi. So thina sikwazi ukukhuluma okunye. Ngiyabathanda kuchapter 4 bejikela bona abashayi babo bethi nqumani nini ukuba kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu. Kulungile yini ebusweni bukaNkulunkulu ukuthi silalele nina kunoNkulunkulu. Ngoba thina simentweni eyodwa, asinakuyeka ukukhuluma ngalokho esikubonileyo nesikuzwileyo. Wena uyakhuluma ngokubonileyo nokuzwileyo.
Uyabafakazela abantu ngaphandle. Yebo, kuhle usifakazele ekhaya lezwi, kuhle lokho. But uyafakaza yini ngaphandle? Uyabatshela yini abantu ngoJesu? Yazi kunabantu abazoya esihogweni ngenxa yakho ngoba wena ufakazanga ngoJesu. Yebo, siyajabula kuhle ufakaze ekhaya lezwi. Kodwa mina ngifuna ukusho ukuthi fakaza ngaphandle, khuluma ngoJesu, khuluma ngekhaya lezwi. Abantu balazi ukuthi likhona ikhaya lezwi la uJesu esebenza khona izimangaliso zakhe esiza abantu. Yiba nesibindi, ungesabi. Ngoba ukwesaba kunesijeziso. Ukwesaba kulethwa uSathane, kodwa uNkulunkulu uletha isibindi, asikhuleke, siguqe. Baba, egameni likaJesu siyabonga, uNkulunkulu onomusa. Amen. Baba uNsibande ovalelisayo uthi uJesu Kristu inkosi.